Phinde sinibingelele sinamukele ekhasini laMkhulu Nogada. Kubo bonke abathandi nabalandeli bekhasi laMkhulu Nogada. Cishe abantu sebeyazi ukuthi yini esidila nayo, yini esikhuluma ngayo. Sikhuluma ngempande, hhayi imilingo. Sikhuluma ngokulashwa komuntu, sikhuluma ngemfihlo yempande, hhayi imilingo. Asiyenzi imilingo, asiyenzi into engekho lapha ekhaya. Senza into eyimfihlo yekhubalo, hhayi indaba yemilingo. Abantu bengasikhulumeli imilingo. Lokho siyacela nje bakwethu, uma ukuthi ungikhulumela izinto engaqondi mina eziyimilingo, angik-athendi ngoba imilingo angikholelwa kuyona. Okay, asikho-ke lapho. Namhlanje ngiphethe iy'nduku ey'baluleke kakhulu. Lezi nduku zisebenza ngokuthi uzitshale nje kuphela, akudingeki ukuthi ugqume, uphalaze, or ushise or wenzeni, akufuneki lutho la, just wena ukuthi utshale lesi tshalo lesi usichelele. Zinhle ngoba ziyatshaleka endlini, iningi lazo zingama-indoors. Ziyasiza kakhulu-ke lezi hlahla. Ababezizwe basebenzisa zona ondlebe y'khanya ilanga. Uma ukubuye ulandele kahle ey'tshalweni zabo uzobona lezi y'tshalo engiy'veza lapha, ezinye zey'tshalo abay'sebenzisa kakhulu abezizwe. Ngoba phela ukuthi lezi y'tshalo zizimbali noma ziwumhlobisa akusho ukuthi azisebenzi noma azinayo ubumpande kuzona noma imfihlo ethile yekhubalo. Ngakho-ke abantu baqaphele kakhulu iy'hlahla zonke ziphethe imfihlo bantwana bakwethu. Kunalesi hlahla lesi kuyimbali uma ubuka kodwa kujule kakhulu uma uzosondela kuhlaza kodwa manje sa-brown-nyana bese kuba nama-spots a-pink. Ngithi ngoba ikhamera yami ibuye ibe phuwanyana nokuthi sishiswe kakhulu ilanga kule sizini since kuJanuwari liyashisa ilanga. Ama-spots awagqami kahle lama-spots a-pink ngoba nami ngisi-expose elangeni. Kuba right if uzositshala endaweni ey'namathunzi, kungaba phansi kwesihlahla, kungaba isendlini ukuze lama-spots akhona a-pink ezoba vibrant. But ngale kokuba kuhle kwaso lesi hlahla lesi sikwazi ukuthi silaphe ithambo kumuntu njengoba usibona sisukuma singamalunga nje kanjena. Siyakwazi ukuthi sihlanganise ithambo kumuntu lesi sihlahla lesi, siyangena uma kwakhiwa imihlabelo. Sidlule ekubeni imbiza, siyakwazi futhi siphinde sibe nomlinganyana wokuhlanganisa ikhaya, kube nokuthula, kwenza izinto zenzeke. Sisebenza njengomusa, siyakwazi ukusondeza isidalwa ekhaya lesi sihlahla lesi. Isihlahla esihle kakhulu, sithela sibe siningi-ke uma ukuthi indawo ivumile. Ngithi ngoba mina nginaso sisodwa, nesitsha sami sisodwa sincane kanje. Angiyitshalanga emhlabathini ngesibanga sokuthi ngisazohamba kule ndawo, ngimuve le ndawo nasentambanana, so izinto kufuneka zikwazi ukuthi zimuveke. Lesi sihlahla sibuye sisebenze njengekhokhelo, lesi sihlahla lesi sisebenze njengekhokhelo. Uma wazi iy'khokhelo womzala baso-ke lesi sihlahla amakhokhelo. Angizukuchaza kakhulu ngoba igama lesintu lakhona kangilazi, ngazi lesilungu. Ngicabanga ukuthi i-Song of India uma ngingaphosisi. Size kunasi isihlahla sethu lesi sizogcina ngaso, isihlahla sekhethelo lesi, asizukumane sisichaze. Ngizocela ukuchaza nasi lesi. Le mpande le umathithibala lona, cishe abantu bayamazi umathithibala, ubesetshenziswa kakhulu siseyabafana selusa sidlala ibhola besimsebenzisa kakhulu. Umathithibala-ke uyasebenza ngaphandle kokuthi uze umtshale ulokhuzane ugqume noma uphalaze. Umathithibala uyakhona ukusebenza etshaliwe nje, ebekiwe phezu kwe-roof ekhaya, uyakhona ukuthi asebenze avike imimoya emibi, ikakhulukazi manisuke ninabantwana abancane ukuze balale ngokuthula ebusuku, bangabi nokuphazamiseka, bangakhali kuze kuse. Botshala lesi sihlahla, uma ubona ukuthi kunento emhaqayo kufanele uthathe ubhoncule izinto ezimbalwa kulesi sihlahla, usokhe emanzini akho afudumele, ube ngathi uyakucuba bese umgeza ngawo lawo manzi, wenzele ukuthi iy'lwanyana lezi ziqhele kuyena noma imimoya emibi ingamhaqi. Sidlule kuyo intelezi yethu leya, size futhi kunaso isihlahla sethu sekhethelo esinye siwumdonso wenhlahla. Abanye-ke bayasazi, banakho ukukhuluma ngaso, ngithi ngoba abawazi umlingo waso noma imfihlo yaso. Nasi lesihlahla lesi, i-jade plant le, nasi lesihlahla i-jade plant le, i-jade plant ayikho enye, iyona le jade plant, noma-ke ehlukene kaningi kodwa iyona le ejwayelekile enama-ring angathi aphephule. Inamandla kakhulu-ke le nduku ekudonseni imali ngaphandle kokuthi ugqume, ngaphandle kokuthi uphalaze. Le nduku uyitshalile iyakwazi ukuthi ikudonsele imali, ikudonsele ubunhlahla phakathi kwekhaya,
izinto zakho ziyaphakama, ubona izinto zakho ziluleka. Ngithi ngoba akikho ukuthi uzophatha amamiliyoni noma sikhuluma ngemilimo, cha sikhuluma ngempande. Ngiyakhona ukukunikeza imbewu yalesi sihlahla ngoba iyatholakala. Njengoba usibona nje nasi esinye futhi khona la. Ziyatholakala-ke lezi hlahla ayinankinga, nasi futhi esinye sivela kancane lapha. Iyatholakala i-jade plant ayinankinga. Sizoza la omzala noma odadewabo bemidlebe laba, i-tracheinal reflexer le ongaphansi komndeni wemidlebe. Umdonso wemali nje ube muhle kanjena, usondeza idlozi, usondeza isidalo, usondeza into ezinhle, umcebo kahle kahle. Uma kusuke kwakhiwa into yomcebo, siyangena lezi zinto. Asikhulumi ngale nto eshiwo abantu kuthiwa ukuthwala, thina sikhuluma ngokukhanda into yomcebo, into yokuphakama. Sisebenzisa zona lezi zinto, sisebenzisa wona la makhubalo ajulile, ayimfihlo, angatholakali kwelakwethu. Amakhubalo abezizwe lawa akwazi ukwenza izinto zenzeke, angomavula kuvaliwe. Zikhona ezinye ngathi ngoba ziphandle zitshalwe phansi, so kunzima ukuthi ngingene nazo la endlini ngichazele kahle. Ngizoba nosuku la ngizonivezela zona specifically. Bese sizoza-ke umanqenqeza. Le nduku-ke bakwethu ngiyihlonipha kakhulu. Uma usuke unale nduku usuke unokuphila. Abathi abelungu i-plant of life, cause imila ngokushesha. In 3 days isuke isiqhumile le nduku. Inhle kakhulu kakhulu ukuyitshala kwakho, ukuyinakekela kwakho. Iletha ubunhlahla, inosiko olidingayo-ke. Njengoba uyibona inanama-crystal stones, la matshe abathi awendabulalivalo, noma amatshe ezulu, thina obhadlabhadla amatshe ezulu ngendlela esiwabiza ngayo, kodwa ngokwesilungu ama-crystal stones. So ayasebenza kakhulu-ke ku-purify-eni ispace. Yenza ethi lesi sihlahla sivuke ngoba uyasibona sicishe salimala ngasishiya elangeni, kanti angizukubabikho ekhaya, so sacishe salimala. But imbewu yaso iyatholakala-ke njengoba uyibona iqhumile, iphuma kuwo amakhasi lawa. Nayo imbewu le ibe ningi-ke, kodwa ukuthi isesilimele. So bakwethu iy'hlahla ey'njengalezi abantu bengalinge bazedelele noma bazeye, zinemfihlo, ziyakhona ukusebenza ngaphandle kokuthi ugqume ngazo noma uphalaze ngazo, zivele zisebenze nje ngokuzitshala kwakho. Ziningi ezinye iy'hlahla ey'sebenza kanjalo, but yilezi enginazo njengamanje eduze kwami engingakwazi ukunichazela ngazo. Abantu bangadideki uma bebona izinto ey'fana nalezi iy'gubhu. Into zami lezi azihlangene nale engichaza la. Okwami lokhu angikukhangisi, angikudayisi futhi okwami lokhu okula. So into engikhuluma ngayo yile. La kunejaji-ke kodwa la kulaba abafuna ukulalela umoya, kulaba abathanda uprofetha. Nayinto yokuprofetha gogo, nayinto yokuprofetha mkhulu, iyona lento. Lento-ke akuwona umdlalo. Amadoda athile lawa akwazi ukuprofetha, akwazi ukukhuluma iy'ndaba, akhuluma namagama, ayawabiza amagama, kodwa kudipende ekuthenini umoya ukhaliphe kanjani kuwena. Cause lento le ayiwona umlingo, iyimfihlo kamoya namakhubalo. Abangidingayo bangithinte ku-WhatsApp. Ngiyacela ukuthi bangangifoneli, abantu bangithinte nje ku-WhatsApp, bangibhalele ama-VN. If ever-ke kuphoqa ukuthi ungifonele kunesimo esiphuthumayo, ungangifonela, but angikukhonzile ukufoneleka ngani zakwethu. Angisho njalo nje bafowethu. Sibonge kakhulu nesisebenzisane nabo, bakhule, nathi siyathemba ukuthi sizokhula. Sisebenzisane ngokweqiniso, izinto esizenzayo siqinisekise ukuthi azisilimazi, ngoba ukusebenziswa kwempande kufanele sihloniphe bafowethu. Impande iyalimaza uma ukuthi awunalo ulwazi layo. Kufana ney'hlahla kufanele uziqaphele, ungaboni ngiveze isihlahla bese ungacubunguli. Funa ulwazi kahle ngaleso sihlahla, ungamthatha noma yisiphi isihlahla esizokwenzela ukuthi ube nenkinga ekugcineni. So la ngizama ukukusiza mina, angizami ukukubulala. So guys, bear in mind ukuthi makhehla lento ayiwona umdlalo. Ngithi ngoba isiyaba online kanje, but ayiwona umdlalo. Mina ngidecide ukuthi nginilekelele, nani ningilekelele, cause kuyangisiza nami ukuthi nginifundise ngenduku kanje. Kungenza ukuthi ngilulame. Induku ngithi ukukhalipha kakhulu kuyona kunakuqala, kwenza ukuthi ngizihluphe ngenduku. Akusizakali nina kuphela, nami ngiyasizakala ngokuchazela nina ngenduku kanje. So asikhuphukeni bantwana bakwethu, ayikhule, umndeni wethu uye phambili, sisebenze. Thokoza gogo.